Sihlabelela bazalwane. Amen. Kumnandi kakhulu ukuhlabelela. Haleluya. Siyabonga kakhulu mama Kam. Namhla usuku. Ayizolo kudlulile. Amen. Sekusele ama-memories ukuthi ngayizolo. Angcwabe ugogo wami usala naye yazi ngezi-3. Wayenzeka ukuthi kodwa kudlulile. Mangithola usuku lolu lithi izwi lenkosi ngivesi lithi uNkulunkulu uyapholisa izilonda. Namhlanje uzothi lesilonda lesi sikuwe uzosipholisa uNkulunkulu. Amen. Ngaba isilonda semali uNkulunkulu uzosipholisa leso silonda. Ngabe unesilonda sokuhlushwa abantwana uNkulunkulu uzosipholisa leso silonda leso. I believe ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo njengokusho kwezwi lakho uNkulunkulu opholisayo yasusa amanxeba esinawo. Sibaningi singaka nomunye nomunye unawo wakhe. Kodwa ngizothi namhlanje uNkulunkulu uzopholisa iy'londa ey'khona. Siyabingelela baba Mahlangu egameni likaKristu Jesu ukuba khona phakathi kwethu. Siyabingelela abangenayo sisimamsi welcome Amazing. Umzukulu siyabingelela. Haleluya. Siyabonga abangcwele kulesikhathi samanje sizongena enkonzweni yomnikelo. Sizocela ubaba Masina azuse umnikelo. Haleluya. Amen. uJesu.